Amashangana wana South Africa. So njengoba silungisiswe amashangana wangene la eGoli. Silungise na wena. Yazo motho. Akadima kale otolekisela nina. Ngana kuwe. Sizodlala abantu phela la. Animelale eGoli wokuthaya. Amashangana wana eSouth Africa amashangana. Masilungisiswe wangene na wabe ingxenye. Amashangano wamadoda mina ngamashangano ngingabala eSouth Africa uma silwa la yibani ingxenye yethu amashangano wala eSouth Africa uma silwa amashangano wangene la alwe nathi la abamusu kungafuni ukuhamba bephinde bengafuni futhi ukubamba iqhaza wadoda ngenani la Mama sende ngafuna eVietnam. Cisha wena. Ngena lapha, ngena lapha. Cisha wena. Cisha wena. Kancane insizwa ziyaphambili zonke. Hambani le phambili. Hambani phambili. Hambani phambili. Hambani phambili. Hey, wewe mshangani. Ngena lapha phambili. Ngena lapha phambili. Ngena lapha insizweni. Wewe mshangani. Uyahamba noma ubani ingxenye yeSouth Africa. Uzohamba noma ubani ingxenye yeSouth Africa. Awukwazi ukwenza konke. Hello mama, ngoba zingxenye yeSouth Africa ngithi angithi bona bafuna ukamba bathi bangabala ababe ingxenye yomsebenzi ababe ingxenye yomsebenzi mama ngicela belalela mama besifunde amashangana suka khule mntu
Oh, hamba ikliniki yohlala khona. Usekliniki uphuzana nobhiya kodwa la. Laka short ngamadoda ekhona phela. Awu. Samsila. Laka short ngamadoda ekhona. Was. Ngena lapha musukuza, ngena lapha. Baba. Mina unguke kahle ngiyena nikuba. Ngishana ngempela. Holimpi. Sambe song. Akakatho yedwa la. Eba yekukhomba ubala hamba yele. Wena ufanele ukulwimpi hamba yele nawe. Siyephangela hamba. Come on!
bafake sangafisha wonke amashangane nawo nawo yiwo wonke lawa mashangane hayi kusuka kakhulu amatobato kusuka kakhulu amatobato kusuka kakhulu Sisemtubatuba namhlanje sisemtubatuba la sisemtubatuba la ngase municipality sisemtubatuba sekunjalo
Ematobe ekhaya. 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 Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Noma siyenza mina benkosi ufuna siyenze ngenhlonipho iyili into eyenze abanye-ke abajahile ababoni ukuthi lento siyenza yenza kodwa thina njengabasunguli bayo
sinohlelo sinephingaso lokuthi lento esiyenzayo umphumelo wayo yoba yini ekugcineni. Manje-ke sicela ukuthi abantu bakithi beqhubeke nokuhlonipha njengoba samemezela ukuthi ubona umhlaka-30 ozayo. Umhlaka-30 akuwona wokweba, akuwona ukuthi wena usuke nokweba kwakini uze nakho kumhlaka-30 ngoba vele uyeba bese ufuna ukuzokweba ngomhlaka-30 engathi manje sathi thina kwebile. Umhlaka-30 ungamlajuko ukuthi abantu bokufika kufanele kushaya leso sikhathi sebehambile. Uma-ke beyobe bengakahambi thina njengabaholi siyophinde siqhamuke nokunye ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kodwa khona okusalayo bayahamba abantu bokufika sebebaningi bayabothi imiliyoni abantu asebehambile ukuthi ngoba nina ngeke kubone phela. Okunye okudingeka ukuthi kwenzeke la eMtubatuba cela iy'nsizwa zibe neqiniso la eMtubatuba. Cela iy'nsizwa zibe neqiniso la eMtubatuba. Ningalokhu iy'nsizwa zala eMtuba ey'ningi, iy'nsizwa zala eMtuba ey'ningi sihlala nazo emadolobheni koma-hostela nani nani. Zizinsizwa ey'nkulu, ithanda ukuhambisa ibhamu, ithanda ukuhambisa ukubulala nokwenzani. Manje njengamanje kulwela izwe. Kufanele ngabe lokhu kunsizwa abantu abakukhombisayo kulezi ezinye iy'ndawo abahleli kuzo bexabana nabafowabo belwa nabafowabo. Kufanele ngabe bakukhombisa lapha phela manje. Kwenziwe le nto. Mina amadoda ningixolele ngoba angenzeli kuthandwa mina. Yonke lento engiyenzayo angenzeli kuthandwa. So uma kufanele ngikhuluma iqiniso, kufanele ngikhuluma iqiniso. Iy'nsizwa zala eMatuba ey'ningi emahostela zikhambisa kakhulu ibhamu nokuqhwala. Kodwa njengamanje kulwelwa umtuba. Ezinye zazo yikhona ziyasibona nje la. Angeke zize la. So akuphele-ke lokho ubunsizwa obokuqala nje, ubunsizwa obokuvikela indawo yakini. Ubunsizwa bokuqala lobo. Uma uyinsizwa nje okokuqala, into yokuqala oyenzayo uvikela nangumfowenu oseduze kwakho. Umfowenu avikele umfowabo, umfowabo avikele umfowabo, umfowabo avikele umfowabo. Nizoyibona-ke indawo zizolungiswa yilokho. Ngeke yilungiswe ukuthi wena uhambe wesabisa abafowenu ngesibhamu. Ngeke yilungiswe ukuthi waziwe ukuthi wena uyadubula. Awudubuli zona inyamazana, udubula abantu bakini. So-ke akuphele-ke lapha eMatuba lokho. Le mashi le izobikezela ukuthi la eMatuba sizoba nemashi yangempela. Okwesibili ngiza la eMtuba manje. Ngizobikezela okwesibili manje ukuthi la eMatuba ngicela iy'nsizwa la eMatuba. Ngalokho hamba ukuthi singamatuba, thina singamatuba sizinsizwa. Amatuba okwenza ukuhamba ulengisa amasende nje ungenzi lutho. Amatuba okwenza lo. Uzolinda nje namhlanje size siqede. Sithi uma sesiqedile, hayi wephakele ubungasitsheli ngani, ufuna ukutshelwana izwe lifa. Why ufuna ukumenywa, umenyelwa izwe lakini lifa. Kanti isizulu leso sithi akwedlulwa ngendlu yakhiwa sichaza ukuthini kanti. Ngoba uma usubonile phela nabo abantu bayalwa, sukuma same time nawe ume nabakwenu ungazi ushele endlini. Uyabona? Bajahile nani nje nabo nje ukujahile nje ayikho into ejahile. Ngoba manje kungathiwa nje sekuneyinkinga lapha ngeke futhi sizophinde sishode ngawe. So-ke ngicela mina abafowethu ukuthi sibe nomoya wokubambisana la eMatuba. Sibe nomoya wenhlonipho. Ungathi uma unamandla uyinsizwa, amandla akho ufuna ukuwasebenzisa kwabakwenu. Uma unamandla, uNkulunkulu ekupha amandla, yibana yenza njengami, sukumelisa. Niyacabanga nje ukuthi uma ngathiwa siyasukuma la eSouth Africa siba 100, senze lento engiyenzayo mina. Niyazi izwe lingalunga ngelanga lilodwa. Kodwa abanye bajabuliswa wo-50 rand laba bawanikwa amagugu. Unikwa ipotshopotsho seyofuna-ke manje kulwa nabakubo. Ningakwenzi insizwa lokho, siyawuqalekisa-ke lowo moya. Siyawuqalekisa lowo moya ngoba iy'mpisha ayizethekeli. Njengoba sisalokhu sithi amakwerekwere awahambe nje, sithi amakwerekwere awahambe, sizogcina sijika sibuke ukuthi ubani osivimbayo. Iy'mpisha ayizethekeli. Impi ishayizethekeli. Laba nje abalokhu bephambana nathi funa beyibhasobha ingozi. Lo muntu wakwa-Home Affairs olokhu ekhipana nama-ID ewanika amashangana akabhaswa wabhutha ngabe sombekela umeqo thina. Avuka idolo lingaka engasakwazi ukuhamba. Yabona. Alasihloniphe-ke ngane zakwethu sikhombise, sizama lapho ukukhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni sinake, sizingane zakho kasilwi, asoni lutho, sicela uhulumeni usinake. So-ke ney'khulu kahulumeni aziyithathe serious lento ngoba uma ungahlanganisa lo 5,000 ade usemnambithi izona, uhlanganise lo 10,000 owawusegoli, uhlanganise lo 5,000 usethokoza, uhlanganise lo 10,000 owawuseThekwini. Laba bantu uma bengahlangana babe sendaweni eyodwa manje bangakwazi ukukhipha umongameli esihlalweni, bangakwazi ukuthi umongameli akehle esihlalweni, ebese beba nenkinga abantu. Asikufuni-ke lokho, sithi uhulumeni akasinaki. Yabo.
ngomhla ka-30 sisazoqhubeka senze lama manje. Ngomhla ka-30 sifuna iy'nsizwa eziwu-1 ayikho i-transport, sifuna indoda manje ezothi ngo-20 rand wami cela ukunikela kuNkulunkulu ngigibele ngihambe kuyohlanganela ney'nsizwa ngithandazele izwe lami. Ayikho i-transport yamahhala kule nto yokulwela izwe, ngoba yiyo lento eseyona abantu ukuthi umuntu futhi kuyosizwa yena efuna ukuthuthwa athuthele into ezosiza yena. Manje sithi insizwa eno-20 rand ayithi ngo-20 rand wami ngiyagibela ngiya lapho kuhlangene khona ngathi asisho sithi thina umuntu ono-20 rand wakhe siyocela ukuthi ngomhla ka-30 agibele aye lapho esizobe sithe akuhlanganwe khona, ngoba sifuna indoda nendoda ibe khona ilethe umoya wakubo, ilethe ingilozi yakubo, ilethe isithunywa sakubo, ilethe umsamo wakubo ekuzolweleni izwe. Nani-ke bongani ningafuni ukusala-ke, nani-ke seningenza-ke nje kodwa khona kuqondene namadoda manje-ke ngoba phela nifuna ukusala sesiyonithini-ke ngovalile, uyabona. So nifingele indawo yenu nani eceleni, ihlale ngapha eceleni, kodwa masikhuluma iqiniso ngokwenhlonipho yakwaZulu nomsamo womuntu onsundu. Umuntu wesifazane fikathi ubaba kuwe ungiganile, fanele ngithi mina masibanibani la ekhaya angifuni ukuthi nokuthi. Mangiqeda nje ukuphuma egcekeni umsebenzi wakho njengomama ukuthi neni ney'ngane, ubaba wala ekhaya uthi akakufuni ukuthi. Niyabona iy'ngane njengoba ingezwa, ingoba nina abantu besifazane sengishaye ingane ngayishawa umuntu wesifazane, ingane iyacetshwa kuze ingane izokwazi ingadlaleli kuwe. Njengoba iy'ngane y'dlalela kini kangaka nje manje, ingoba nina nizenza nibe yinto yokugcina empilweni yengane, indoda into yokugcina empilweni yengane. So ingane uyayiceba ngamabomu, noma ungazi ukuthi ubaba akekho, ucebe nje ngamabomu, ningizomtshela kwakho. Kufanele ingane yazi ukuthi khona umuntu omunye ngaphezulu kwakho ngamabomu, noma ngabe uyayondla noma ngabe akayothanda nizokuceba ngamabomu. Wenzelani impilo yengane, hayi wena usuyizela ingane, sekucosukile impilo vele already kuwena, noma ungayikhukhumeza uthini kodwa isicosukile impilo. So sekufanele ucabangele lena ingane manje. So-ke enye yezinto esifuna ukuyibuyisa ilento yokuthi nina ngendlela enibaluleke ngayo, thina masitshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukwakha umuzi wami ube mkhulu. Wena umsebenzi wakho njengomuntu wesifazane ukukhumbuza uNkulunkulu ukuthi indoda yami noma ubaba wala ekhaya noma umfowethu noma umkhulu ufuna ukuvusa lo muzi. Iwona umsebenzi wenu, njengoba silwelizwe nje umsebenzi wenu omkhulu kunawo wonke ukusikhulekela ukuthi siphile, ngoba laba abantu esilwe izwe esizama ukulithatha kubona bafuna ukusibulala. Abantu abaphethe amandla ukuthi thina singafi inina njengabantu besifazane, hayi ukuthi nizogijima phambi kwethu, ngoba mase nigijima phambi kwethu nisenza sibe lula. Wena uyenza indoda ibe strong. Angithi uyabona njengoba nikhona nathi ngingenzela isibonelo, ngoba nginithethe sifuna ukubuyisa isizulu. Lapha phakathi kwenu khona umuntu wesifazane oseyinsukwini. Lapha phakathi kwenu ngokomthetho wempi indoda ayimthinta umuntu wesifazane kuze kuphele iy'nsuku eziwu-14 uma ibheke empini. Manje soyilwa kanjani impi wena umuntu wesifazane ulula ngalelo langa? Phela bengikhuluma isizulu wasuwababaza-ke wena. Uma ngabe-ke wena ulula-ke ngoba useyinsukwini sokulula wenza thina sibe lula, uhamba phambi kwami ngihamba ngigcoba lapha kade uhamba khona, kodwa manje ulula. Niyabona nina ningabala kwaZulu, asikufundeni lokhu, niyangizwana. Ningalokhu nibanga izinto ey'ngenamsebenzi. Umfazi othanda ukubanga boya kupolitiki angeze ey'ntweni zakwaZulu. Lapha kupolitiki nje umfazi akabiki kumuntu, uthethisana nendoda, kuxabane nendoda ayibone ey'ndabeni ukuthi umfazi wamadehelwa namhlanje. Uyabo, umfazi akalokothi njalo nendoda, umfazi uyabika ukuthi baba bani ubaba wasekuthini wenza ukuthi nokuthi. Kodwa uma ukupolitiki nje unelungelo lokuthuka nendoda, uyithuka uyibize ngaphansi kanina wenze yonke into ngoba vele unamalungelo. Kodwa la kwaZulu akwenziwa lokho. Seniya-understanda ukuthi kungani singafuni ingene phakathi kwethu. Siphethe intelezi la, wena ulula. Suyasuka wena ususikuthela ngentelezi yethu, isifile intelezi yethu, qhamuka amakwerekwere lapha sishaya ubona amadoda ebaleka. Uyabo, abalekiswa nguwe. Uhambe wayohamba phambi kwamadoda wawabulala wawaqeda nje. Kuyinhlonipho ngaphezulu kwalokho. Kungaba into enjani nje makathiwa siyahamba bese kuvele kusuka ikwerekwere lapha nembokodo vele lishaye kumuntu wesifazane. Sikhona singamadoda, singabe siseyiwo namadoda, usani kukubanga into engekho.
Hlalani lapha ngamuva. Ngibani ngomva kwezinye. Siyanithanda, hlalani ngemuva. Hlalani ngemuva. Isizulu nje sizosibuyisa ngenkani. Uhulumeni umchaphazile njengoba ninganamadoda nje iningi lenu nayenzwa uhulumeni. Wanichaphaza wanenza amaqhude apha amadoda manje. Indoda ekuthandane neqhude phela. Ngeke hawu ngathi nami ngiyiqhude. Silawuleni-ke bafowethu. Ngiyabonga nje ngoba abantu abayikhala ngezizwe. Abantu Hayi ngiyakhala. akekho umuntu yabo nje nangu ukuba ubuyazi. Sasula ngaphakathi. Ngiphathi ngikhuluma nawe. Lo bekufonela ethi ubani awusekho imeeting. Imasha ayisekho angafuthi. Impela. Ubabona beqhamuka kanje nje mina eqeda ukungifonela ngiyile Ukuthi baningi abafonelwe njengami. baningi. Yeah. Ngoba lento mina ngiyeke indaba ezithi njengoba sasifone nginondaba ezithi. Ngibeka konke laba bantu. Angibasi nabasasani kodwa sidibana. Ngokubona nokuthi nabo bahluphekile bafuna ukusebenza. Igalelo la. Ungukuthi lona bese exosha insizwa ke yini okwakhe noma ukhonana nalabo ke oshushu nje ukuthi bakhona bathe imashi bona basayifuna. Kodwa ke akuhlangene nabo labo bala. Njobe nabe bethe imashi bayifuna nje bayazana bona bebonke. Ungukuthi kwenzani. Mina ngicela kuwe phathi imashi Sunday. Kodwa insizwe nje bathi bayesa nje asilibeke leli qiniso weingane zakwethu lapha ngoba thina hayi ukuthi siyazenzisa sesabi umuntu nabo basiphethe lokho asiyiphathi ibhamu ukubona mphethe isibhamu hayi lapha mungixoshe lapha ngokuhlonipha ngize ngiyona ngoba ngiyavuma ukuxoshwa futhi mangibona kuyashisa ngiyabaleka mina ngichitha isikhathi yebo la kwamasipala hayi angisho omasipala bonke kunabantu abadlayo kumakwelekwele kubo bonke omasipala nakulo ukhona noma ngingakamanzi ngizomcinga ngimthole kodwa bakhona abantu abadlayo kubantu bokufika asikwenze kucace lokho ingane zakwethu phela ubuntshontsha bakwethu ungani sakhula selusa sonke la sasintshontsha nathi emasimini kodwa kwakuthi mase kungena umnikazi wensimbi wawulahla phansi ikhweli ulahle phansi kubaleke bakithi hawo nabo phela kade bentshontsha phela sonke lesisikhathi bakithi akungonakalizwe loniwe ukuthi umuntu uyeba uyabona okokuqala nje kuyisono uma ungumuntu owumzulu ukuthatha into eyebiwe uyoyinika izingane zakho ngoba uNkulunkulu wena uyaunderstand ukuthi vele wena sekuphelile ngawo so ukuza kuzwethu ubuhlungu ushaya izingane ingakho imizi eminingi obaba bakhona abakhula bengamasela insizwa ziyimigqomo zingangami azikwazi kwenza lutho ngoba uNkulunkulu into eyenziwe umzali uyehlisela ezinganeni zakhe uma ubokwazi nje ukuthi uma wenza into engalungile ubulala ingane yakho nonke kwazini lokho ungalokothi ekhaya emzini umuntu ekhaya kini nje makukhona into yebile le edliwayo yidlu iqede ngaphandle ingene isiphelwe inyongo ingasasebenzi ekhaya ngoba ayifaki into eyebiwe ekhaya ubabona abantu bengakwazi ukukhuluma into ephilayo bengabaholi ingoba badle izinto zokwebiwa bewa yonke into beba ngisho imali ofanele yekubani uyabona yikho kubona abantu bengafuni manje ke sithina sinenhlanhla ke siyaxhumana ke nezinye izikhulu zethu ezikhona la ngaphakathi azinayo inkinga nalento bese kusuka bese kusuka ke umuntu nje phakathi wasemphakathini ophethwe inkosi ahambe fonela abantu ethi abantu abangezi bezosebenza umsebenzi ofanele bewusebenza so ke sibekezeleke bafowethu ngoba ukhonyana umoyana ukuthi abanye abantu abayithandile kodwa sibekezele singavumi futhi ukuxabana sodwa niyabona ngoba uma ngabe benza kanjalo bazodala ukuthi sixabane sodwa singakuvumi lokho singavumi kube nodlame singavumi kube nodlame loyithi sodwa singabantu impela sibhekene nayo nayi ngaphesheya sonke asibukeni ngaphesheya uma kukhona obhedayo la simkhuze njengowakithi kodwa siqhubeke sibuke impi engaphesheya lelizwe kumele libuye wamadoda fanele libuye ngathi singamadoda fanele ukhethe ukufa uma uyindoda ngoba uma ufe kahle uyindoda uba idlozi ey'nganeni zakho bonke laba babulala abantu bazoba iziphoko wena uma ufele izwe uma bengangibulala njengoba ngenza lento ukusho ukuthi emndenini wami ngoba obaba bami njengoba ningibona nginjena mina bethembeka kuSobhuza okhokho bami bathembeka kuSobhuza omkhulu bami bathembeka enkosini uyiBheki ubaba omncane wami kade ethembekile esilweni mina ngiyomgidiyele enkosini yakwamandlakazi uyabona ukuthi lento ayivelanga wavuka ekuseni sikhona inokhondolo uyabo manje nawe ke khanda ukhondolo aluqale ngawe ube isendlalelo sokuthi isibongo sakini siyokhiqiza amaqhawe asenzeni kanjalo bese niye kubugwala bakithi
ngoba noma ungakhuluma ngojesu zonke iy'nsuku uzofa nje umfundisi nje khona nje umfundisi ozofa kuqala kunami yes kodwa mina angiyena umfundisi engisho ukuthi akekho umuntu ongafi ngichaza lokho akekho umuntu ongafi khona inkosi ezofa kuqala kunami kodwa mina ngiyona inkosi yingoba akekho umuntu ongafi nawe ungakwenzi lokho engikwenzayo uzofa insizwa ke yeke ufuna ukubulawa uphuthu ake niyeke nje ufuna ukubulawa uphuthu lezinto akufuna ukusela into ekhona die for the good cause for the country bafethu please yeah donation Hello Mzansi, welcome to Mkosa Mzansi March. Namhlela lapha eMtuba kunapho phakela umthakathi they are marching against illegal foreigners lagcwele la South Africa. Naku siyabona abantu baphumile abantu baseMtuba bato supporta phela imarch bathi enough is enough. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.